Thando mnganami. Wakithi. Akaphile. Ayaphila manje. Uwe lo muntu. Hayi ngimuntu awu. Hayibo. Yebo, sengibuyile phela. Hey, ngoba namhlanje mfethu ngibuyile la eGoli. Ubona khuphuka la yini? Kunomsebenzi la ekhaya. Hayi cha. Hey, Umsebenzi awukho la ekhaya. Ukuthi nje umama nje bikayenza umqombothi. Ngicabanga la ukuthi namathi ngithi ukukhuphuka kancane. hayi kuhle Isinto. kuhle. Hayi mina ngibona wena. Hayi, indaba yey'ntombi. Ziphi iy'ntombi mnganami sengifikile. Qadile. Sengifikile. Hayi intombi ikhona la mnganami. Ukuthi ingane zala eGoli uyazazi azikho right nje. Ingakho nje nami ngimisele ngokuthi ngihambe nje ukhetha kahle emakhaya. Wewe mnganami. Ziyafana izinto lezi. Zala eGoli nasemakhaya into eyodwa nje. Kanjani manje? Hayi. Nama usamantombazane. Mnganami awukahle nje ngendaba yamantombazane. Uyabona mina nginenkinga nje serious. Iy'nkinga ziphi zona iy'nkinga? Asanda nginenkinga mina mfowethu. Inkinga zani? Asanda nginenkinga. Zani? Yabona asanda kuneqembu lana abalibiza ngokuthi amakulasi. Labantu laba benza ukubi. Abobani? Angazi ngichazela kanjani. Angazi. Kumele batholakale la. Benza yini la benza? Asanda asiyeke lena lezi. Uhlaba la. Sike nje Nawe uyazi mnganami sonke. mina nje angithembi ukuthi uwe la. Sowubuyile. Hayi, khona mnganami. Ukhona. Hayi ngikhona. Sengibuyile. Hayi mina ngiyajabula ukukubona. Sengibuyile mnganami. Hey mnganami kumele nje sithole indlela yokubavimba labantu ekwenzeni lokubi nje. Hey, Sithole nje indlela yokubavimba. bona bena batholakala impela la bafana. Abantu labo bena batholakala impela. Because abakwazi ukumosha umhlaba kanje. Yaqinisile. Ngoba kuzoloku kuchubeka, Yabo? Hey. Ntombazane, wozala. Uyaphi? Ngiyaxolisa bhuti. Udlula. Maxolisa. Angithi uyabona ukuthi awazi le telefoni. Mani ngithe le telefoni mani. Hamba la. Hamba. Ifoni yami. Hamba, ifoni yakho ufuna la kimi. Hamba. Hamba manje ntombazana ngifuna ukukubona lapha ngwami. Hamba. Ntombazana ungihlahlela amehlo yini manje hamba. Awusho mkhonto. Vele usukhathana. Yazi nele mina ngazi ukuthi mina nawe ngempela thandana kanjani. Yazi vele anginaso isikhathalo mbhedo. Awusho uCobra ngimuzwe ngathi uyakhuluma ukuthi siyahlangana uri kanjani. Useni vele? Yazi ngempela nele mina ngazi ukuthi mina nawe sizimisele ngani. Ngcono lento lethu siyeke. Hey! Ay! Sakhuluma isidakwa. Hayi mapapa wezenjani? Angifuni ukuthi enkingeni zami nawe ufake i-team enkulu Pirate. Okay. Okay. Kahle udliwa yini ngoba vele ngicabanga ukuthi Pirate yawini.
phela mina angiyona i-pirate. Angiyona pirate. Ngumuntu okuwes umuntu wakho. Okay mkhonto. Okay vele. Shimene yazineli. Oh. Impaka mama iphuma. Uthini? Yini impakamo manje? Asiphumi la. Ngiqondile ngikhathele. Yazi mkhonto ngizigcina ngina-50 rand la. Awufuni i-black? Awufuni i-black na? Alright then ke. Sawuthola 1 mina. Ukithi kuphela zena. Thanda mnganami. Lento mesiri phuthi emaphoyiseni. Hayi awukahle. Wasugijima kangaka manje. Into thina kumele siyenze la ukuthi siphazamise indlela zabo. Awucabanga lento sifana inkingeni. Hayi man yasanda man anginayinkinga lana man. Hayi mina khona abantu engibaziyo nje abangasisiza nje kusheshe nje. Hayi kube into esheshayo nje. Hawu emadoda. Hayi into. Hayi, thanda mnganami. Hamba manje. Ufunani? Hayi unandi ubuza mina leyo nto mfethu. Man niyabuza man ufunani? Hayi nandi ukushayela iround gayi. Ushayele mina eram. Sure ngishayele wena bra. Hayi. Awusho ngempela wena bakufunani labafana bamakhulu akusiwenzeni? Ngizwile ukuthi wena sosebenzisana nalabantu yabo. Into manje ngisenkingeni nalabantu laba ngifuna ukuthi wena uzongisiza. Ungalimi. Ngiyacela. Ungalimi nje ufaka igama lami. Ngiyacela. Senkingeni. Ngiyacela. Hayi man wenzeni ngangidele kahle ngicocela isitofu kwenza kahle. Ukuze bakufune kangaka. Kushuthi indaba mfethu. Qale lapha mfethu bangithume kuphi eThafeni bona ethola so mabangithume kangalahle ishandisi lapha. Maya mfethu shidile usizo lakho kakhulu mfethu. Themba lami lokugcina. Etho. Manje leshandisi labo limali. Ayitawa mfethu. Sesho imali engaka mfuni? Isitawa bra. Dinga kakhulu usizo lakho mfethu ngicela. Ngiyazi ungangisiza Brian. Labantu laba sohlangene la. Ngiyazi. Ngiyacela Brian. Sesho ningakusho mfethu ukuthi yabo lento ngubhekene nayo manje inkulu. Kodwa ngizozama ukuthi angithembisi. Angiyazi wena mfethu uzongisiza Brian. Ngiyazi Brian. Seyinkinga njalo. Mfethu yabazi labantu laba mfethu. Fakela ipress. We Maceps. Kodwa Maceps awona uzwana ukuthula wena. Yazi kancane uyavela. Hawu uyavela. Awahle mfethu mina ngifuna udelight. Akekho udelight. Akekho. Ngimona kuphumisa telefoni. Omuphi? Lo. Wahlekise phela inkonifoni yakho. Qiniso leli sesho. Lena ntombazana uzofika ngizohlaba ngempama yazi. Sesho. Yabona mangabe uyithathile ifoni yami mntwana. Uzomnikeza. Mangabe ufuna ukusiza. Sesho umnikeza ifoni. Usesho uyithathile le phone vele. Sesho mfethu. Hayi angisazi.
uyabona nje kuningi okwenzeka izolo kodwa bengicela nje namhlanje ukuthi usheshe uhambe kusase ngoba ngisazi ukuthi ufuna mina noma ufuna bani. Awukahle bothanda nithi mina okay ngiyaqosa You have something for me? In there. Tell me. Kunzakala? Yeah, ngiyazama ukugeza ngibona mama. Ubani uthi ngifuna ukugeza? Hayi futhi ngikhona. Yesisi, konje ubani wona igama? Ngithabiseni. Ngithabiseni uyazazi okanye yile nto le yathi something. Zonke challenge nawe. Akunandaba siseyenza. Wenzani wena? Nangu usathane yabo. Enina anihambeni. Kabi abantu. No, but Lucy. Shuzile lo. Kwenzakalani mama? Kunini kimi? Yazi into engibonile ngale ntwana uthando ne sosikayijayiza futhi sinyevu. Noma ngaphaphela yikho into sesithunile. Yazi Sister Lucy. Ene lentwana benginayo emalangeni. Hayi lentwana lena manje. Yokubize yapepereza manje ngibuza ngale ntwana le ubani le untando le. Lucy kungathoba nenkinga la enkulu. Mkhonto. Manje wahamba uyani uphi unene? Umele usashaya epapalazi. Unisipani finish leso. Usihambiselana no-ex ukushaya lesipani and a clean job. Isipane sinjani? Mamela. Wena nale ntwana le ubani u-ex. Novaya ngishayele lentwana le utshiga le uthaya. Nani phela nithi ukuthi sikwathisanyana nabo lapha emagcekeni nabo. Akuzabela awubala lokho kimi nawo. Cobra. Awuboni mhlampe ukuthi hayi ka awuboni ukuthi ngathi sisenza ngamandla lokho. Yabona ukuthi lentwana uthanda unisimnceke. Kumele manje azi ukuthi singabo bathi. Kumele azi ukuthi uLucifer, the angel of darkness. Azi nokuthi futhi amafula sabo bana quality. Unisokunqangana naye. Hey. Sure, X. Yeah, correct. Yeah, man, uzovana nomkhonto la. Wena nomkhonto. Yeah, Melanie da. Umkhonto uzokutshela yonke into ukuthi kuhamba. Sure, correct. Danko. madoda wenzakalani?
mani bafo kwenzakalani mani bafo lalela bafo kwenzakalani kusafuna nanje ndoda kanti kwenzakalani Mkhona akhuzele umuntu wakho lana ngoba mina ngizogcina sengiyilo la Ndakhe umsebenzi wethu umsebenzi wethu lana Sanibonani. Ngingo-detective Mchunu. Wendoda. Ngabe wena iphoyisa elincane? Yebo kunjalo. Yimini iphoyisa elincane. Kopla. Wendoda. Uyazi ukuthi ukhuluma nabo bani? Hayi. Ngiyaxolisa. Kodwa bese ngichazile ke mina ukuthi ngu-detective Mchunu. Wendoda. Sithi hamba la ngomoya kaSathane. Oh. Umoya kaSathane. Lalelani lana. Ngiyikholwa mina. Yes. Yena abantu abafana nani? Angibasabi. Bavalele emaseli. Bavalele emaseli. Mchunu. Yeah. Ngiyahleka kumnandi. Yimini Mchunu. Hamba la. Sihle Mchunu. Ngithi hamba lana. Wena, hey. Enhle kunena ngicabanga ukuthi ngiphethe la, Ngicabanga ukuthi ngiphethe nina la. Boyisa. Lalelani lana. Beka isibhamu. Dubula. Wena. Ngithi dubula. Ngicabanga ukuthi ngiyanisaba nina, Isibhamu. Dubula. Dubula. Lalela. Hawu, Yabona mina. Ngosiphisi semthuni. uyikholwa. Yabona abantu abafana naye. Bavalele nje. Bafana basini. And ngizobamba one by one. Yes. One by one. Let's. Kop. Kuleka lesifo, kuleka.